Sanibonani. Sibingelela wonke umuntu ezweni lakithi. Ezweni labaphathi balo. No, ikakhulu namhlanje into esiyokhuluma incane. Sokhuluma ngento ezimbili, sikhuluma ngesipoko somlungu, isipoko semali. Sifuna ukucaciseleka abantu ngoba khona umuntu othola afona abuza ukuthi mkhulu isipoko semali senzani, sifaka imali endlini yini. Kodwa ngihlale ngikusho njalo abantu ukuthi abantu abaye kuba amavila. Yekani kuba ngamavila. Cindo yini labe nibamba inkunzi, hambe nibola abantu. Anifuni ukuvuka niyosebenza, ngifuna imali ezendlini. Hambani niyosebenza, nithakatha nje ilokhu. Anifuni ukujulukela imali. Njengoba nje nibhizi nithakatha lapha emakhaya. Yileyo nto ukuthi anifuni ukusebenza, hamba uyosebenza. Landa umuntu ukuthi usebenze kanzima uthola imali. Yekela ukufuna imali engena endlini. Nje endlini letho bani leyo mali? Isukaphi? Imali iyasebenzela bakwethu. Hla ngiphendula inkulumo le. Ngaze ngathi umuntu ufuna igundwane lemali, ngathi mina igundwane ngoba imali iyiphepha. Kuze kanjani nje igundwane liqhiqe imali lingayidli, lilethe ku. Akwazi igundwane alizwani nephepha liyalidla. So abantu abavuke bayosebenza, isipoko silanda imali, sebenza wena kodwa silekelele wena. Uma ngabe unebusiness, silanda ama customer eze kuwe, azokulekelela mangabe uyinyanga, silanda ama customer mangabe uyini senza lokho mangabe umuntu amathenda uwathola kubange. Yiloko esikwenzayo. Number 2, kwaba zigubhu. Lapha khona igubhu eyinamagamazo sinika abantu. Abantu ziyabasiza. Isigubhu ke sikhona. Siphinde bilenkulumo. Isigubhu sikhona. Ngoba uyawuthola ezinye inyanga lapha. Ithola inyanga sinte kumuntu isigubhu. Umuntu sezokhala, iqala inyanga ethi hayi idlozi lakho. Ukuthela idlozi oliboni ngalo ungamnika umuntu isigubhu. Hey, ngoba kuyadlala ngabantu. Isigubhu sikhona bakwethu. Asiyilungise nje lento. Isigubhu sikhona. Manje abantu abasathembi ke ngoba nifike nibaleke igubhu lapha imali usuyibizile. Mayese buya umuntu usuqala uthi wena hayi engathi idlozi lakhe inalimile kahle. Idlozi lakho bolibone phela ungakayithatha imali. Ungakamnika isigubhu. Funa silungisa abantu bonke lapha ngoba uthola abantu bathi ikhona nje inyanga yakathi isigubhu asikho. Ngisola ukuthi ephuzile mhlawumbe edakile. Yathi isigubhu asikho, into ethi isigubhu nje ayikho. Uyayibona? Ngoba akufuni abantu sibalahle, sibaxuza imiqondo. Umnyango into ejulile, isigubhu sikhona. Kodwa isigubhu awuveli ubuye ekuthwaseni, uyothwasela ukwenza isigubhu. Angiphinde futhi. Isigubhu hayi ukuthi mawubuye ephehlweni, suke sewazi isigubhu. Isigubhu uyafundiswa abantu abakuwe emzimbeni ukuthi ufuna usenze kanjani ukuze siza abantu. So umuntu mangabe isigubhu engasazi akangamosha umsebenzi womnyango ngoba isigubhu esivele sikhona wakudala. Ngikuza kabantu ngoba ngiyabona lapha thola abanye bavele emathuneni benzani ngoba umuntu oqala kulento yamathuni wavela obala ethinta isipoko semali kwaba ngonyama. Noma ungayapi ufukubuze kwaba yimi. So ngikhuze efulend ukuthi abantu bengadlali ngabantu. Wenza umuntu ekhuluma ngesipoko somlungu, uwazi ukuthi leyo ngudokotela wakhe ngoba ngidla ngithi mina ngugobela wogobela. Ibongo lisuka lapho ukuthi abanye ogobela bafunda kimi kodwa bengezi bathola ulwazi bese babatshela abantu bakhala ekusasa. So ke isipoko somlungu umnazi waso uyedwa futhi mawusifuna ukusazi woza kimi. Yekele ukuthi ungifunda umqondo. Woza kimi uzofunda isipoko somlungu ningenzela abantu ngoba kusasa kumosheka lezi zinto ngoba abantu bathi igubha zikho ibhoko inini bayagxeka abantu. Isipoko sikhona. Ngihlala ngithi mina kumuntu ukuthi nesipoko ngiyawazi ukuthi ngisivuse mina sifike endlini kwakhe usibone. Yiloko sikusho bakwethu ukuthi izinto yikhona noma kanjani ziyasebenza futhi. Awesikhuluma nje ziyasebenza izinto
zikhona izinto sukuma wena phansi uzofuna izinto into engayisho ngathi angiyenzi mina ngathi mina ngithwasisi angiyifihli futhi leyo nkulumo leyo ngathi angithwasisi umuntu ofuna ukuthwasa ngemkhomba ukuthi awuye kusibanibani ngoba nginabo abantu esisebenzisane nabo abanye benze okunye ngithi hayi akawuye kubani ngiyamethemba uzokwenza lokho kodwa mina kimi angithwasisi ungeza phela mhlawumbe uzoyikhulumela ufuna ungibona kodwa hayi ukuthi mina ngizokuthwasisa ngoba angifuni kwezinto engayazi yokunika amandla mina mawufuna amandla ke ilapha engena khona iloko sikwenza uthina sikuphamiseleke seyiphamisa kuyithunywa lokho siyakwenza yiloko naloko noma ufuna sinqamlele dlozinto lozokuthwasa siyayina edouble lapho iloko sikwenza ukuphoqa izinto so wena usuhluphekile uthwalile akuthwaleki awuzongibona uzamile uthola izikhupha isebenzi wozungibotha izikhupha zakho lezishiye le ungezinazo la ngoba ngisho ukuthi vele isebenzi vele ungayilethile kimi vele isebenzi wozuyithatha uzothatha izinto eziphila la ekhaya mawuyinyanga wozukuthatha inyosi kuninga ngeke sikubale siqede siyanthanda ke ku 076 70 55 196 076 70 55 196 sikhona beJimmiston number 21 with Deep Road lapha eGoli. uNkulunkulu alimbusise siyabonga.